Siyazizwa indaba ingane zakwethu, siyazi indaba. Uyazi izolo bengikulo live lo. Siyabadinga-ke o-live abanje emkhontweni, o-live abazosikhulisa, o-live abazosincelisa. Besincela kugwansela izolo impela. O-live abazosikhulisa. Ibona live-ke labe sibathola ku-MK before ama-election. Mhlambe nane-host kakhulu nje yiye engingayincoma. Uyabona bekungathi siku-radio station. Yabona ku-radio station mangabe kune-host bese kulandwa isihambeli ekuyisona esisuke sinolwazi kangcono, esisuke sizochaza kangcono. Isona siye sinika ithuba eliningi nabalaleli. Asilaleli u-host laphana, u-host besingamlaleli. Besingamlaleli u-host okwakhe nje bokuthi nje kuphela facilitate ukuthi izinto zonke ziyenzeka. Besifana nabalaleli ilokho nje engakusho. Siyakunqonga nje live kwababa umkhonto kakhulu ubumuhle nje, ubumuhle kakhulu. Uyabona mangabe umsakazi ezo ungazi kwakhe kusebenzele kakhulu ndikusazomsebenzela kakhulu. Uyabona umsakazi mangabe lande isihambeli engazi naye idinga ukwazi kwenza ukuthi ulive ube mnandi. Ngoba egcineni once umsakazi walanda wayi-host walanda isihambeli kanti nawe uyazi uzoma khulume yena kushona ilanga. Silalela umsakazi kanti nawe umsakazi asidinge umsakazi. Asifune kulalela umsakazi. Into esifuna ukumlalela yilo landiwe bese kulalela obani thina ezabalaleli nento zethu esidinga ukuyikhuluma sibe ne-chance yokuthi silalele. I'm sure 90% wento ebezenzeka laphana bekuyizimvo eqhamuka kubalaleli nalo obehostiwe. Ngibona abadlala indima enkulu. U-host yena okwakhe bokuthi nje eze show ukuthi izinto ziyenzeka, ababuza imibuzo balithola ithuba, nozophendula uyalithola ithuba. Kakhulu yena nje kulesi sikhathi asisebenzisile mhlawumbe usebenzisa 10% out of 100 waloya live loyana. Ibona live beyikhulisa-ke MK. Yabona manje labo live sesiyagobhoza, labo live bomgobhozo la bengakhulunywa igama lamuntu laphana. Hayi kulokhulunywa igama lakhe laphana. Bekukhulunywa ngento edingalayo esiyidinga ku-MK sifisa ukwazi ukuthi kwenzakalani ngayo going forward, sihamba kanjani. Iyona nto ebiyenzeka. So nje baba umkhonto siyabonga kakhulu, nobaba Macingwane siyabonga nje kakhulu ukuthi wabunesineke leya ndoda. Unesineke nje kakhulu, akusibona la bantu abayithwele. Yikho kwenza ukuthi izinto zenzeke kalula. Siyabonga nje kakhulu, isandla sidlula ikhanda. Usho mina uMacecebe. Bomnandi-ke loya live. Yibo laba esibadinga ku-MK abazosikhulisa, abazokwenza ukuthi sizazi ukuthi njengoba sila ku-MK sibe kuphi, siya kuphi. Siyabonga.